kwani? Uyaphila mfethu? Hayi siyaphila Ngiyaphila mfethu. Nginento engihlukumeza kakhulu mfethu empilweni yami mfethu. Mina mfethu ngihola impesheni angisebenzi. Kodwa manje ngithola umasipala esethi mina angiqualify ukuthola indlu. Emveni kwezincwadi angithumelele zona eziwu2. Eyokuqala yayithi mina angihlali eflatini. Kodwa yonke inhlobo yento ekhona ethinta mina banayo. Kodwa mase sifika khona bathi mina angitholakala ngibonakala inhlobo kubeni ayikho into yami engazange ngibhalise. Bathe besuka babe bengisendela enye incwadi esho ukuthi mina angiyilethanga izinto ezithinta mina ngabe mhlawumbe ingane yami ngabe mhlawumbe nombani umuntu engizohlala naye endlini. Ngakusenda konke lokho ngakuhambisa kubona ioffice uqobo la khona. Emveni kwaloko yonke le nto baphika nje zonke izinto bathi abatholi lutho oluqondene nami. Then indlu sebethi angiqualify kuyona. Kunento la ethini na ethi uFIPS mfethu uFIPS bafika nawo mhlawumbe befika kuthina bathi kuney'nhlelo ezihlukahlukene. Khona uFIPS khona ukuthi khona laba bo350 efanele ukuthi babe njani bona babe abangaphansi ko350 okuchaza ukuthini na bona bazoba yini ko rent to pay. Kusho ukuthi bazonikezwa indlu bona bebe sebeyikhokhela le ndlu beyihlangabeza. But njengamanje yonke le nto isiyaphikwa ayikho bathi ayikho le nto leyo. Bathi kanti inkinga ekhona la khona izindlu khona ama-flats bese kuzoba khona i-RDP. Bona bathatha thina basifaka kwi-RDP kanti thina sabaka-disaster. Ukuthi mfethu sabakade siwelwe izindlu mfethu akukho lutho yathatha yonke into imvula. Thina sifani nabantu baka-disaster. Abantu ba-disaster kusuke kukhona abaka-RDP. Thina baka-disaster akukho lutho kodwa asiqualify basitshela ukuthi sihola o350 basitshela ukuthi siyaphuma basikhipha njengamanje ungaphuma phi same time njengamanje ungaphuma uyithole indlu. Mina ngefethu engihola impesheni angiqualify makwenze njani ngoba ngitholakala indawo la ekuthi ngiyasebenza khona anginamali ayikho imali engenayo akungeni lutho kodwa bathi angiqualify ukuthola indlu. Usisi lapha masifika lapha kamasipala lo sisonesibongo esikhulu ongasuneyinwele angazindlu njani la waze washo nanokuthi mina wathi mina kufanele kunezindlu eziwu2 khona indlu enama-stepisi khona indlu engenawo ama-stepisi. Bathi mina kufanele ngithathe le engenawo ama-stepisi cause mina ngicripped ngikhubazekile. Sekuyabe manje sengisuka mina ngathi ngizothatha le nama-stepisi khona izoshesha iqhamuke. Sekuyabe manje masesithi siyoyibhusa ngiyobheka indlu yami akukho lutho bathi hhayi akukho lutho mina angilinde wena linda sizokulanda khona manje. Ngalindi ngasathi impahla ngayibeka obala ukuze mase bafika basithathe kwazi kwaphela isonto lonke bengafiki bezosilala. Base beqhamukisa ukuthi manje solala eminyango uphume phela ngeke asakwazi ukuyela ngaphakathi. Kwaba into enjenganayo. Bathi maniphuma kukhona la niya khona noma akukho la siyakhona bathi sizoyibonela bathi masubuyela ngaphakathi ngeke usangene endlini. Mokade uphumile ngeke usangene endlini. sengisho ukuthi mawuphuma mhlawumbe wayesitolo ngaphandle noma awusabuyeli ngaphakathi. Awusabuyeli ngaphakathi uphuma unomphela. Ningafani nihleli ngaphakathi. Fanele sihlezi ngaphakathi futhi nasakwazi nokuyothenga asakwazi nanokuvakashelwa izihlobo zethu akufunakala izingene. Ngobani seseyibizwa ngisho nanangeyigebengu sekuze kuthiwa nje akusathenjwa akusafunwa izihlobo zethu zingene zize kuthina asingavakashelwa sibe self-stranded thina. Asingasebenzi asingavakashelwa umusebenza mfethu bathi resign ukuze uthole indlu. Wakwamuza umuntu othi resign shiye umsebenzi ngenxa yendlu ongakaqinisekisi ngayo. Ekubeni abantu support awunikwa kudla awunikwa lutho kodwa uyaziya ukuthi awusebenzi kodwa futhi kuthiwa manje wena ninga-support akungabi khona umuntu okunikeza ini. Fana ngabe lapha balethe ini mobile clinic ezibona bewumasipala akho mobile clinic abasilethele yona abasinakile basidampile kahle sidantshiwe mfethu. Umasipala wasithatha wawusidampa emafletini aboli la gcwele ngisha amagundana mfethu ungahlala kule ndawo agcwele ngisha amagundana angangamakati kunuka angeke uzudlelusa indawo esibekwe umasipala usilahlile awekho ama-cleaner mfethu kwama-cleaner akasasebenzi sekuthiwa nje akushiwe kanjalo. Mfethu nje silahliwe sidantshiwe. Siyabonga futhi wami. Ngiyabonga mfethu.